Sesikhona uNkulunkulu namandla ukuzwa ukukhulumisana nempilo zethu. Baba dala okusha empilweni zethu, dala okusha enhlizweni zethu, dala okusha emakhaya, udala okusha la kule ndawo. uNkulunkulu namandla kukho sikuthembileyo kodwa sethembe wena nezwi lakho. Baba khuluma ngalo namhlanje ebusuku ngokukholwa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. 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 Wena uyasolisa ke bazalwane, asushaye nje singabe nakusola. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Uma kukhona ohlele eduze kwakho umbuke ungahleki. Mayikhona ohlele eduze kwakho umbuke ungahleki. Amen. Buke nje ungahleki bazalwane. Amen. Amen. Asibonge ithuba kuqala lokuma kule ndawo bazalwane. Kuyiqiniso ukuthi baningi abantu asebemile kule ndawo bakhuluma into eyodwa efanayo, so akukho kusha sizodlulisa khona lokho bekade bekusho bazalwane. Amen. So ayikho imlingo ekhona ukuthi hayi khona imlingo emkhulu namhlanje ezokwenzeka. No, sizodlulisa the same word bazalwane. Amen. Amen. Sibingelele abefundisi bonke, umfundisi Cebekhulu, umfundisi uZwane, umfundisi uMathenjwa, ungangizwe kahle bazalwane. Amen. Mthenjane. Amen. Azangisazosho kahle ukuthi ungamtshantshana nomuntu obani umpostoli ufika ngizomdala seqala ukusheshe ngikhokhe nje. Siyambingelela engekho egameni kaJesu. Ibandla Will of God izokushiwo njalo bazalwane, nami ngisho njalo. Siyanibingelela nonke omama, obaba, abantu abasha, induna, amakhansela, baholi bomphakathi abakhona. Wonke umuntu kulezi insuku ufuna ukuhola umphakathi, ikhanda lakhe libuke wonke umuntu. Amen. So siyababingelela mabekhona la abangabaholi bomphakathi egameni kaJesu. Amen. Asibingelela abajovileyo, sibingelele nabangajovile. Amen. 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 Bingelele nonke bazalwane. Ezinye indawo kuhlala abajovile, lapha kuhlala abangajovile. Amen. Ngoba laba abajovileyo besaba laba abangajovile bazobathelela ngalokho abangenako. Amen. Nalaba abangajovile basaba laba abajovile bazobathelela. Amen. Manje kuyesatshwana kodwa mangifika nongoma nama protocols e-COVID nje awekho, akunakiwa kwenziwa lutho, yonke into disilobala sekuDisemba yabona bayiphetha abantu bakwanongoma. Amen. Amen. Kubona nje ukuthi bayiphetha abantu bakwanongoma. Ngibingelela indoda engihamba nayo Sandile lo engihamba nayo, indoda njalo mangihamba ifuna ukuba semotweni engihamba ngayo. Amen. So inhloso ke angiyazi bazalwane, ufuna sikuchaze lokho
ngoba singakujabulela thina ngathi kunenhloseni ecashile engayazi. Amen. Mhlawumbe uyakhokhelwa ngalokhu uhamba nami mina ngazi. Jabule kanti kunomuntu omsebenzisana noma kunomuntu amsebenzelayo ukuthi saluhamba nami ngikujabulele ndoda ithanda ukuhamba nami kanti kune agenda engingayazi. Amen. Amen. Kanti weke bazalwane ngonkosikazi oyedwa nezingane eziyisithupha. Amen. Eyiningi ke ingaphezulu kwabaningi abakhona la. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke osehambe nathi kwalesi sikhathi. Ngiyathanda mangizoshumayela bazalwane ngibona isikhathi ukuze uma sesisincane ngishumayele noma ku5 minutes osele ngishumayele wona bese ngihlala phansi. Amen. Amen. Athi kuphunywa ngo8 la. Khona baka11 ke bazalwane. Amen. Khona baka11 ke angazi ngenzela ukuthi kungabikho ozofika ebusuku kuthiwa hayi bekufika omunye umuntu ogcine wasikhipha ebusuku. Amen. Amen. Kodwa sizoshumayela into ethi namhlanje umelusi. Amen. Azoshumayela into eningi, zoshumayela umelusi kuphela ukuthi uyamdinga umelusi. Amen. Wonke umuntu okhona uyamdinga umelusi. Amen. Noma ungafika ekhaya uthi hayi angizwanga namavesi avuliweyo kodwa ngizinto eyodwa mama noma gogo noma bani ukuthi mawumuntu uphila emhlabeni uyamdinga umelusi. Amen. Amen. Asichaze umelusi ke isecond elilodwa bazalana ukuthi umelusi mhlawumbe lokwalongoma umelusi yigama lendoda ethile eyihlalela indawo ethile mawubona yona usuthi nangu umelusi futhi ushinte yiyo ngoba vele umelusi losuku umbona. Amen. Kodwa sikhuluma ngaleyo ndoda mhlawumbe ukhona la mhlawumbe akekho asikhulumi ngaleyo ndoda. Cha angabe seyibona ngathi kukhulunywa ngayo. Amen. Akekho kulento okukhulunywa ngayo. Amen. Then ukhona omunye umelusi. Umelusi kodwa ongeluse lutho. Asikhulumi futhi ngalowo melusi ngoba kuyenzeka ube umelusi kodwa ungeluse lutho. Kodwa engifuna ukukhuluma ngaye umelusi owelusileyo. Amen. Engifuna ukukhuluma ngaye ngumelusi owelusileyo. Amen. Ngoba kuJona size kwelifunda uJohn chapter 10 uJesu uthi yena umelusi uvela umbonde indoda yasithemba ithi nje mina ngumelusi futhi angasho umelusi athi omuhle. Ebese ethodela ukuphila kwakhe ngenxa yezifo. Amen. So umelusi asifuna ukukhuluma ngaye ngumelusi owelusayo. Amen. Amen. Umelusi owelusayo unendlela agqoka ngayo. Indlela agqoka ngayo noma siqale kanje kudala bazalwane umsebenzi wokuluswa yiwona umsebenzi wawumningi ukhona futhi uholela. Amen. So yiwona umsebenzi wawukhona and abantu ababelusa they were valued noma babesithathela phezulu izinto abazelusileyo. Amen. So babeka nendlela abagqoka ngayo. Indlela abegqoka ngayo umelusi yayingafani nendlela engigqoke ngayo mina. Ngoba mina mangathiwa kuyiwa kwesinye isimo manje kwenyuka itaba ngothi ngisacela ukuhamba ngiyoshintsha kuqala ukuze ngikwazi ukumelana nokuya endaweni ethile. So umelusi wangaleso sikhathi noma akuthiwa kwakuyiwapi noma kuthiwa into ayilusileyo noma izinto azelusileyo ziyapi wayekwazi ukuya kwakungafuneka ahamba ashintshe indlela agqoke ngayo. Amen. So indlela agqoke ngayo yayifanele noma isiphi isima lokho akwelusileyo kuzodlula kuso. Amen. Umelusi wayenezinto ayiphathayo mayelusileyo. Okunye kwakho kwakuba yudondolo nentonga. Amen. Wayengakuphathela ukushaya abantu noma ukusabisa abantu kodwa wayekuphathela ukwelusa noma wayekuphathela izinto azelusileyo. Asisiyeke isitswebhu ngoba abelusi bamanje sebaphatha izitswebhu. Asikwazi kwafika nobani ukuthi makwelusi uyophatha isitswebhu. Ngoba isitswebhu sasingangene ezintweni eziphathwa umelusi. Ukuthi safika nobani
ezokwenzani ngoba isitswebhu siyayihlukumeza into elusiweyo. Amen. Amen. iBhayibheli lithi ke lo owelusileyo njalo ekseni mayizokhipha izinto azelusileyo ebefika esangweni la kunalokho akwelusileyo abeke intonga yakhe. Amen. Amen. Then zonke izimvu noma zimbuzi noma yena ayilusileyo kufuneka zizeqe zigqume zeqe lento ayibekileyo zikwazi ukuphuma. Engakwazi ukugxuma ayidonse ngodondo la ibuyise eceleni ngoba ayizukuba lamandla okusurvive entabeni. Amen. Bese ixilonga ngoba yayingeke ikwazi ukusurvive ngenxa yokuthi ayiphathekile kahle noma seyibuya futhi same procedure ayeyenza kwafuna beke lentonga bese iphinde zeqa itshengisa ukuthi isaphila mawukuthi khona elimali leyo noma khona engaphathekanga kahle la bekade zeluswe khona ayizukwazi ukweqa bese iphatha nentonga ayibeke eceleni. Lentonga yayilekelela ukuthi noma kukhona wayo noma egaxelayo la eluse khona akwazi ukuyidonsa ngayo. Manje this day selusa ngenswebhu kuphela. Amen. Selusa ngenswebhu ubona ngezinto ezelusiweyo ukuthi haya ngiyala le ngigazi ziyagqiza kodwa zinomelusi. Ngoba lezi ezazeluswa kuqala kwakunesikhathi la ikhishwa khona amakhilane ekhishwe yonke into zihlale zifresh ziclean. Singekho isidingo sesitswebhu. Kwafika thina safika nesitswebhu. Zahlale ivuza nje igazi kodwa zinomelusi. Amen. So umelusi engifuna ukukhuluma ngaye. Umelusi okwazi ukunakelela into ayelusileyo. Amen. Umelusi engifuna ukukhuluma ngaye umelusi owazi value yento ayelusileyo. Yilo umelusi engifuna ukukhuluma ngaye. Exodus chapter 1 verse 8, 9, 10. Ngiboneke iBhayibheli lamfaka. Ningixoleleke abazalwane angazi laba nongoma mina la ngisuka khona. Sifunda amavesi angaphekwe elilodwa nencwadi engaphekwe yodwa. Ngazi umzalwane ethi masifunda incwadi eninganayo zabanye. Amen. So ningixoleleke. Exodus chapter 1 verse 8, 9, 10, 11, 12. Kanje bazalwane. Verse 8. Wavela inkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uJosefa. Yathi kubantu bayo bhekana abantu babantwana bakwaIsrayeli baningi futhi banamandla kunathi. Masizihlakaniphele maqondana nabo. Funa bande kuze kuthi lapho kuphuma impi bahlangane nezitha zethu balwe nathi bamuke ezweni. Wase kubekwa phezulu kwabe izinduna zokubasebenzisa ezabahlupha ngemithwalo yazo. Bamakhela uFaro imizi yokubekelela iPitomu neRamsesi. Kepha ngokubahlupha kwazo kwaba ikhona banda basabalala baba novalo ngabantwana bakaIsrayeli. Thandaza. Baba siyabonga izwi lakho egameni likaJesu. Linamandla uNkulunkulu wethu ongcwele. Lidala izinto engekho zibe khona. Baba wethu ongcwele sibusise ngalo usuku. Sixosha yonke imoya yesitha engaphazamisa izwi lakho ngegama likaJesu linamandla ngegama likaJesu. Amen. Amen. La sifunda khona iBhayibheli bazalwane lithi kwavela inkosi entsha eGibhithe. Then istatement esethusayo la uvele kuthi engamazi uJosefa. Manje ukuthi ofunda ngavela kuze ukuthi kanti ubani uJosefa longaziwa inkosi. Amen. Amen. Ngoba iBhayibheli lithi kwavela inkosi entsha. Bese lithe engamazi uJosefa. Ngoba kukhona amaqhawe enkolo ayengaphambi kaJosefa. uAbraham,
oJakobe nobani ababalo noIsaka ababalo kodwa kuvele kuthiwa nje lenkosi yayingamazi uJoseph. Amen. Usuyathemtheka ke mawufunda iBhayibheli ukuthi uhlehla uyocheck ukuthi kanti ubani uJoseph. Amen. So asizukumchaza ke ngenxa yesikhathi uJoseph ngoba ungashona ilanga sichaza ukuthi ubani uJoseph. Kodwa sizodlula ekuchazeni ukuthi ubani uJoseph. Amen. Ngoba uJoseph uyindodana kaJakobe. Amen. Amen. Owayeumelusi kanye nabanye abelusi. Amen. iBhayibheli mase lifunda kahle lithi the same belusi ababelusile bamthatha bamfaka emgodini. And labo bebelusi kwakho ngabafowabo. Amen. Then mase bemfaka emgodini bathatha ingubo yakhe. Bayininda ngegazi base beyihambisa kuyise. Bafike bathi uJoseph ufile. Amen. Baninda ingubo yakhe ngegazi bahambisa umlayezo ukuthi uJoseph ufile. Amen. So angiphathwa ke kabi statement sokuthi uJoseph ufile kodwa ngiphathwa kabi abantu abaletha umlayezo. Ngoba iBhayibheli lithi labo baletha umlayezo ngabafowabo bakaJoseph. Ngoba bethu uJoseph ufile bayamazi uJoseph. Bazi nokuthi bamdayise kuphi. Amen. Ngoba sina abazalwane kukhona abantu abasazi kahle. Abathi mabe khuluma ngathi kwabanye abantu bethi ayisekho into kabantu. Amen. Abanye babo sake sabanika inhliziyo yethu. Sakhipha yonke inhliziyo sabanika. Badlala ngayo bathi bedlale ngayo base betshela abantu bethi akho umuntu la. Amen. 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 So yikho ngithi into eyinkinga lapha ukuthi ubani othumela umlayezo. Because laba ngabafowabo bakaJoseph. Into abayibanga noJoseph ayiphupho lakhe. So ngoba sina abazalwane kunabantu abangahlalisekile empilweni bahlushwa ngabantu ababatshela amaphupho. Amen. As young as you are kukhona bathi ngelinye ilanga I want to be a teacher. Ngaba uthisha abazalwane. Kodwa ngafika isikhathi ngaqashwa umunye umqashi ngakuyeka ukuba uthisha. Ngesikhathi nguthisha abazalwane ngangakaze ngiye ecollege lezemfundo. So njalo mangizoze esikoleni kwakunabantu abathi lo ngisezenza uthisha wangempela. Amen. Manje ngashaya nezingane kusho nabazali thuseshaya nezingane zethu esikoleni. Uzenza uthisha wangempela kodwa mina nguthisha and mina I'm giving ingane zabo the education ezobasiza kusasa kodwa bathi manje bafuna uthisha wangempela and lo thisha wangempela will be teaching them the same thing but they are failing to support ukuthi nangu umuntu wangakithi and ufundisa izingane zethu into ethile why singamsupport. Amen. Manje ngizolekelela umuntu onjalo okudepression noma osengcindezini ohlushwa ngabantu abaseduze kwakhe ukuthi noma yini athi ufuna ukuyiqala bathi hayi ngeke uzobela ukusiyekela yeke sisakusiye yakho. Lo Joseph esikhuluma ngaye ke iBhayibheli lithi wayenaleyo nkingi but there's one thing engiyithanda ngoJoseph ukuthi akanaka ngabafowabo kodwa wabheka iphupho lakhe. So now is the time bazalwane isikhathi lesokuyeka abantu ufuna iphupho lakho uyicinga ukuthi wena ubani. Amen. As young as you are ziqala uyicinge manje. Ngoba khona isikhathi ongeke usakwazi ukuyicinga ngaso kanti mawuyicinga eksese manje ngeke usaduke. Asifunde bazalwane siye sihambe. iBhayibheli lithi verse 9 wathi kubantu yathi kubantu bayo bhekana abantwana bakwaIsrayeli baningi kunathi. Baningi futhi banamandla kunathi. Masibahlakaniphele maqondana nabo. Funa bande kuze kuthi lapho bephuma impi bahlangane nezitha zethu balwe nathi bamuke ezweni. Ngiphathwa kabi ke bazalwane ilento ekhulunywa inkosi la. Ithi abantu bakwaIsrayeli 1 baningi 2 banamandla
kodwa ngoba abahlakaniphile ngoba kusho bonke asibahlakaniphile kusho ukuthi abahlakaniphile noma bangabaningi banamandla kodwa uma bengenakho ukuhlakanipha angeke bakwazi ukulwa nathi asibagqilazi. Amen. Asivele sibasithwalise itshe lomsebenzi siqeda amandla ngoba banamandla amaningi. Bafana bami bosisi kubobani ngoba kumanje ninamandla amaningi kodwa isitha sizobheka ukuthi ninamandla amaningi. Lamandla enu musani ukwasebenzisa to your benefit okubenefit isizwe sakini ngoba ngesikhathi besebenzisa lamandla abo lithi iBhayibheli babakhela uFaro lonke uhlobo lwezindlu kodwa abangeke bebe nama benefits kuwo. Angehle ngephansi ngoba ngikhuluma into ephezulu abanye abantu abayi ngoba sila kukhona umuntu oyikipitele nje obizwa ngomakoti kodwa ezazi kahle ukuthi akasiyo umakoti. Wazala ingane nje kwabantu wayesebizwa ngomakoti. So laphana akhona bayamhlakaniphela ukuthi asebenzise amandla akhe aqede. Washa ingubo eziwu-30 uyakwazi ukuwasha ingubo eyodwa uthi kunzima kanjani. Kodwa khona umakoti ovele nje avuke ekuseni ngo-4 awasha ingubo eziwu-30. Bakwazi ukupheka inkukhu uyiqede uthi uyafika ebhodini akukhona ukuthi kuthiwa amagwinya sisiyazi asephelile angasebenzeke njani. Ugcine ngokuyipheka ungayidli ngoba kuqedwa amandla. Amen. And these days usathane wenza ulethe ungake kubafana ukuthi ngisho ukuthi uhlakaniphe kanjani letha nje unga. Bhemu sohlangana naso igqiza amathu. Umuntu ukwenze njani ngawulele? Fica nje mina makuthiwa kwamake wama kanje uqedwa amandla. Ukuthi amandla akho musukwasebenzisa to your benefit. Ngoba nilaba bafethu bosisi bami kunabantu abafundiswa ogogo ongenalutho odela yonke into akufundisa kodwa uthathe that last money uyothenga ngayo insangu newonga okuyitshela uhlakaniphe. Kanti sitha sifuna ukuthatha amandla asifunde kahle uverse khona lapha sisiwami khona sizoyizwa kahle. Funda uverse 16 khona sizoyizwa kahle lengifuna ukuyifunda. Yathi nxa nibelethisa amahead. Okay, qala ku-15 no-16 khona sizozwakala kahle. Verse 15. Inkosi yaseGibhithe yakhuluma kubabelethisi bamaHebherukazi igama lomunye wabo linguShifira elomunye linguPhuwa. Yathi nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esihlalweni sokubeletha uma kuyindodana anoyibulala kepha uma kuyindodakazi izaphila. Amen. And my question is ubani kanti onjani ufuna bulawe la ngoba iBhayibheli lithe khona abantu abaningi abanamandla lathi khona ozalwayo ongazi lutho. Manje kulogic yomuntu ophila kahle umuntu ofuna bulawa onamandla ngokuyinkinga kodwa ithi inkosi akubulawa ozalwayo. Amen. Why kufuna kubulawa ozalwayo ngoba ozalwayo will come to change the situation. Amen. Ngoba wawuzelwe kini uNkulunkulu wayekuzalela ukuthi come and change your situation yakini. Mina ngoba ngini labazalwane ngizana umuntu wayesebenzele emakhishini nje. Washonela uyise nonina emncane kakhulu wayisebenzele emakhishini. Amen. Kodwa ngithe ngikhula ngakhula ngafuna ukushintsha ikithi. Kwathi noma kwenziwa matric dance lababe benziwa ngoba vele nganginayo umuntu wayizongenzela imatric dance angaze ngibe worried. But this day siba nezingane ukuthi uyayikhunga ukuthi ayenzelwa imatric dance izokushintsha impilo imatric dance. Into uthanda ukubukwa izokushintsha impilo yini. Ngoba usuwastile lokho usuwastile imatric dance ugcina ufeyile futhi. Amen. Then there's one thing engina enqondweni nasempilweni yami ukuthi I want to change ikhaya lakithi. Amen. Noma yini engangiyenza ngangiyenzela ukushintsha ikhaya lakithi. Amen. So
so ngangiyimisela ngayo yonke indlela ngoba ngisho ukuthi mangiphuma esikoleni ngingakawuthola umsebenzi the principal yala ngangifunda khona yangibiza eba boss uya uzofundisa because yini thisha omkhulu wathi you give yourself wonke amandla ukufunda uyitshengisa ukuthi yini wayiphethe esandleni manje kulezi insuku nodladla basuke bakhanda ingoma ene message eyiyo bayishintsha bayifaka kulento eyihungu ukuthi noma kuthiwa uphethele esandleni uvela ucanga umsangane amen amen mangiza ngapha ngibeza omunye ubaba uthuza la kwaNongoma sihamba sixoxa naye uthi yabona mawufuna uba nemali nje baba ufuna udayisa ugwayi notshwala ayikho into enemali njengaleyo Bazalwane ugwayi notshwala kunamali abantu abaphethe imali ababhema ugwayi notshwala amen mawungakubeka lapha nje kunamali inkinga abantu abaphethe imali abangenangqondo ngoba inkinga imali ephethe umuntu ongenangqondo amen amen abanye bethu uNkulunkulu abanikeza imali nje ukuthi abanangqondo uyesaba uNkulunkulu banganikwa imali wena ungagila imkhuba la kwaMajomela bese ethi ukuze ungayigili imkhuba sikuncisha imali usubhema intsangu uhlanye kuhamba ucula yonke into ungcono ukuhlanya komuntu ongenamali nokuhlanya komuntu onemali ngoba luyingozi uhlanye olunemali amen amen mawungowesifazane wahamba thengela bonke abafana imoto lezi ngoba awunangqondo amen manje inkinga umuntu onamandla ongenangqondo what is the solution kuyo yonke lento udinga umelusi amen umelusi uyakufundisa ukugcina konke uyakufundisa uyakusiza nasekucabangeni umelusi ukwelekelela ukuthi impilo yakhe ayimile ngoboyfriend no girlfriend imngawe amen amen impilo yakhe ayimile ngoboyfriend impilo yakhe ayimile ngogirlfriend kodwa imngawe noNkulunkulu so ukuze umuntu ahambe kahle endleleni uyamdinga umelusi amen njalo uNkulunkulu mayizodala into entsha kumuntu kuba nesixokoxoko empilweni yomuntu why kube nesixokoxoko ukuthi uSathana akayifuni into entsha uSathana akayifuni impumelelo empilweni yomuntu amen so I'm praying kubantu abathi ngisemgodini manje khona namanje ngoba ehleli la athi ngihlushwa zingane ngihlushwa uboyfriend ngihlushwa yini no hamba ufuna umelusi umelusi is having all the answers usuhambe kubantu kodwa hambe eNkulunkulu ungezinakini ngoba ngiyiphethe impendulo zakho kodwa umuntu ophethe impendulo zakho uNkulunkulu othi mina ngumelusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu amen Hebrews chapter 11 verse 23 4 5 6 Hebrews chapter 11 angithi ngixolelele ngithe ngizofunda kaningi ngoba angifuni ukukhuluma ingqondo yami kodwa ngifuna ukukhuluma iBhayibheli kodwa ekukhulumeni kwami iBhayibheli ngikhuluma into eyodwa ethi uyamdinga umelusi amen obhuti bami bafana bami ngeke ngaba nami umfana ngangaka ngaleso sikhathi ke begqoka ibhlukwe ungalibeki okhalweni ulibeke nje noma lingawa noma lingama usuhamba utsheke ungahambi qonda hamba utsheke amen makuhlangene kanje kukhuzwe wena kufuna ukubukwe wena njalo ibhasope lo amen amen uSathana uyakwazi ukubamba nje ngophi abathathu mawumuntu akubambe ngalento yepublicity yokuthanda ukubukwa nje uthi ngoba sihlangene kangaka afune sijike sibuke wena wedwa amen ubukwe wena kwaziwe wena ipublicity uSathana akusebenzisa ibhasope lo amen ukuthi abaningi bakhona laba abasebenzayo uthi uyabona mangingena la ngikwazi ukubona usiso osebenzayo kulabo sithayi lo yasebenza yini uthanda ipublicity noma ekhuluma afuna athi emsebenzini yonke into ayikhulumayo emsebenzini kodwa akekho umuntu osebenza uyedwa osebenza and lento ayikhuluma nalaba ibakhonseyini kodwa ukuze abonakala nje uyosebenza afuna athi emsebenzini amen yonke into yakhe emsebenzini iwashi lakhe lidurayo ifoni yakhe edurayo uthanda ukubukwa asikadeni into yepublicity bazalwane masifuna ukuhamba indawo ende empilweni amen bese kuba lento yeposition
yonke into ufuna ukuba phezulu wayigada nawe. Amen. Be uwe nezingane zakho nala esontweni nje uwe ophezulu ophatha imali, ingane yakho unobhali isekela indoda yakho yonke into yakini. Uzwa ngani? Manje ngakafiki nini esontweni akukhulu ikade lonto bazalwane. Mawumele usiyodevelop abantu. Isonto libi isonto lakini abanye zicathalana zakini bezwa ngani. Ngoba ubaba ekhaya asebenza noma umama osebenza. That's not good bazalwane. Mangisebenza angisupport umsebenzi kaNkulunkulu nje ngisupport. Ngathi mangifakaza ukuthi izimali zethu bazalwane no. Amen. Siyeke lento ye-publicity nama-position. Bese kuba ama-position. Khona into okuthiwa u-possession, lento yokupossessa. Into yonke into ayibeyeni. Makuthiwa kuyadliwa la funa kudle wena nezingane zakho. Usufuna ama-take away ephathele nabantu bakini. Bengekho kungadli umuntu. Makusole ngifuna lapha emabhodweni. Funa ngisona ngabani yosona le. Qoqani ituro yenzani ukuthi. Amen. That's not life. Amen. Akusiyo impilo bosisi kwenziwa yini kakhulu. Njalo makule mcimbi ziyazi nezingane funa izokuhlangabeza uhambe nje uphethe isibuku lokhuza isikhwama nje sisodwa kodwa mawusubuya funa uhlangatsheze ufunwe nezibhara. Funa nezibhara uhlangatsheze mhlawumbe kusasa kuzobe kudliwa nje la yini. Khona inkinga. Sazoba ukuthi obani azoqoba nabo angibafuni obani abakwazi ukuqoba bagabele. Hayibo akwenziwa kanjalo empilweni noma kwazi ukuqoba mfundisi uqoba. Ngihlala khona uyazi lokho ukuthi sihlala naye. Maqoqwa lapha qoba ubaba qoba umama qoba ingane kwenziwa yini. Usufakile ukuthi uswenzele ukuthi upheko kwalaphana kuba isikhathi esincane ngoba wonke umuntu ubambile. Akekho futhi ozenza ngcono kunomunye. Amen. Manje nakufuna ukukwelina nalakini nje endaweni kuyaziwa ukuthi awukho umzongawazi akekho umuntu ongaziwa wabona umthenjane kuyaziwa nje la. Mawukufika nje phezulu kwamajoni kuzwa umthenjane kuyaziwa nje ingaza khona ifunda emlokotha ifundi nje la. Noma ifunde ebhekuzulu ayifundi la. Hamba ngete ubalele ingathi angafunda la. Hawu bakithi ngayini. Hayi bazalwane umhlaba lo. Umhlaba lo. Thina khona esibaziyo thina mina abantu engangifunda nabo. Engigcina ngisaba ngisho ukuhlangana naye edolobheni ngoba kufuna ngikhokhe. Yini engikhokhela yona ngoba wena wawunakho konke uphila ongangazi nokuthi ngiyini. Ukuthi bra ngangifunda napho ke. Mawufunda nami wenzani mina isikhathi ngifunda. Ngoba ulibe nensanga. Ngoba wabafana bami nizosuma silabani ngiyatshela mina noma ngiyawazi. Ngazi lo mgwaqo lo uthele idunde elikhulu ngangagibeza olunye uhlanya ngike ngasebenza lapha eNdlunkulu ngangagibeza olunye uhlanya magethe ngiya kwadla amahlahla nginyuka kulo yamqansa ngenye into ngaye ngafika phezulu bekunomqansa omkhulu ozofika phezulu la ngathi baba imoto zenyuka kancane lapha indlela onyuke ngayo ngiyaqala ukubona wenyuka kanje ngifuna ukukutshela ukuthi ngimdala lapho khona. Amen. Ngiyawazi lo mgwaqo uselubhuqu ungakabi netiyela. Amen. Into engikhuluma ngayo ngayazi. Amen. Asikuyekeni ke bomama ukuthanda ukubuka ngoba yiyo lento esuke yenza ukuthi izingane zenu ziyibone zingcono kunezinye. Let me tell you the secret bazalwane. Yabona naba ngoba bela akekho ngcono kunomunye. Amen. Yini engcono isupport behind lo. Ngoba egqoke kangcono kunomunye faka ijezi ukuthi lo umsupportayo unamandla okumthengela ijezi lona kanawo kodwa akumenza abe ngcono. Amen. Manje nina nibona umuntu ogqoke okungconywana bese lithi ungcono kanti akangcono futhi engahlakaniphe nokuhlakanipha. Amen. So asiyekeni publicity. Siyeke publicity le position kuze kwaziwe nje ukuthi nangu mamba nezingane zakho. Ngoba abanye benabasonto awona bakuthiwa kuyadliwa ngempela Alexas. Kufuna elinye ithende. Kufuna ngoba mamba lezingane abekho lithatha bobe gcwele befusha lezingane. Sukani ade zina for 2 weeks.
Amen. So zinakeni lezi zinto bazana izinto ezincane nje kufanele ninake ngoba nezingane zakhe zibe zinkinga nje ziyazi ukuthi umama athintayo uthi thitha wayithekayo kamama noma umuntu onengane ezu6 nenye igadi wayithinta thekayo kamama sawufuna amaplastic akhe ngelela amaplastic kamama sizopheka ntombi sizopheka ambopheka ekhaya lokhu kudla besikukhandele laba abazila hamba upheka ekhaya. Amen. Hebrews chapter 11 23. Ngokukholwa uMose sezelwe wafihlwa ngabazali bakhe izinyanga ezintathu ngokuba bembona engumntwana omuhle ngokuba bembona engumntwana omuhle abawesabanga umyalo wenkosi. 24, 25, 26. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze esikhashana esonweni ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke umvuzo. Amen. iBhayibheli lithi by faith ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana kaFaro. Amen. So lezi zinto zidinga ukuthi ukhule usunqaba ukubizwa ngento ongesiyona. Amen. Mawuzela ingane kwaMthenjane musufuna ukubizwa ngomakoti wena umama wengane yakwaMthenjane. Amen. Akusholo kwaMthenjane sekufuna sibone ngawe namacansi nezingubo kuthiwa kamakoti awusiyi umakoti. Kunabantu abafuna ukuthatha uyivimbezele ngokuthi ufuna ukubizwa ngento ongesiyona. Ngiyakhala manje. Amen. Lithi iBhayibheli mayisekhulile uMoses waqala nje into eyodwa lalelani bafowethu. Asilungiseni la angisindodana yendodakazi kaFaro. Amen. Ngoba wonke umuntu waseGibhithe wayithanda ukubizwa ngendodana yendodakazi kaFaro ngoba kwakuyinto enkulu. Kodwa wathi iqiniso mina ngiyalazi ngikutsheliwe. Ngoba uma usulazi iqiniso usulitsheliwe awuvumi ukubizwa ngento ongesiyo. Amen. Akushiwo nje uma uyibona uzazi nawe ukuthi uneshwapha bese mina ngizothi ududule bese uthi hayi nawe uzismaye kodwa uzazi kahle ukuthi cha noma ngiroga mangithi akukho lutho ngempela manje bayithi ududule ungenza isikhuphulo lo muntu. Amen. Athi uhleka ngothotho uyazi ukuthi awuhleki ngothotho uyayazi inkinga yenze kusemncane manje uthotho alukho. So mawusukhulile uyanqaba ukubizwa ngazo zonke lezo zinto uzathi mina ngiyilokho and uyi-accept uyikho. Amen. So kodwa awuveli ukwenze ubiza ukukhula. Amen. iBhayibheli lithi indodana yolahleko yahamba yadla imali nefebe nakho konke kodwa isikhulile yabuye ingqondweni yathi bangaki abasebenzi bakababa abadla ukudla okuhle yashintsha indlela eyayiphila ngayo ngoba yathatha isinqumo. So nala ikholweni bafowethu awuveli ukholwe ulale nje uvuka usukholwe kodwa uthatha isinqumo then you confess ngomlomo wakho ukuthi namhlanje I want to take uNkulunkulu noma ngifuna ukuthatha uJesu njengenkosi nomsindisi empilweni yami. Awuveli nje ulale nje thuphe njengezangoma ulale nje wavuka usuano hayi la ikholwe nanjalo. Kodwa kufuna ukukhule eqala. Ufuna umuntu osematured ozoyeka ukubizwa ngento ongesiyona
kini madliwa amazambane iBhayibheli lithi wakhetha ukuyolamba nabantu bakubo kini madliwa amazambane uhamba odla amazambane kini amen asiyembazana nokuthi nihambe niyohlala emzini nabantu bese nedelela abantu bakini bawumbona le Ryan edolobheni unjani gogo wakho nisaphila unjani gogo wakho ngaleso sikhathi konje ngabe ushiye nezingane nje ugeza izingane zale ezakho iselele ngamafinyela la ugeza izingane zazemizi yabantu ngoba ufuna ukubizwa ngomakoti ongisemakoti amen so yonke lento ifuna ukubizwa ukukhula ngoba usuzele nje sekuthenga ingane zakho yekani hambe lala wathi wasala nje ekhambulala bheka ingane zakhe lale zenze njani manje amazambane nengane ngane amazambane nilale phansi anike lahambe niphatha baba ngoba angiyazi lento uthi ubani wathi lokukhamba uphatha ivilo phezulu iBrown kuyi-status kini phathi ivilo ukuthi angazi la ngoma eFriday kukhona uFisherways uSteers uDebonairs uKFC ubani ufuna uphatha zonke lezi lokhuzana zonke lezi ivilo phezulu iBrown zonke uzuphatha ipizza uyiphathe njengebhokisi kanje amen phathi ipizza uyilengisi iphathe ngathi uphathe briefcase amen ngoba ufuna ukubukwa ngento ongesiyona amen uyadinga ukuthi ulambe nabantu bakini ukuze uNkulunkulu mayisenibusisa kubonakala isibusiso ngoba ngisho kuyenzekala lapha nabazobuye bakubalele ngokudla uthi awukwazi phela amagoda awukwazi awubuke nje manje mawungaqasha uhlala la uhlala khona vele uboyfriend akasayina ndaba nawe baqilazela ukuthi baqedele amandla uNkulunkulu akwenzela umusa uqasha uyazi yoba isigila sakhona uzohamba this is bengilwa into yomunye umuntu owakhuliswa kwenye indawo uNkulunkulu wamenzela umusa wafunda waphasa eyifundela waze waba uthisha mase uthisha wathenga imoto aphela ukwazi ukuthenga imoto umthengele ubaba ngabani imoto phela uyo khulisi kubo abanalutho lento uhamba uhlala kuyakhokhela uhamba uhlala thawusisi phela thina osofa balekha baphela beqedwa ulala kubo neremote ukwazi usebenza usukhumbula ikina ukwazi sisa ukwazi phela ufuna uqathengele ubaba manje ubaqeda nini uma umcela umthengele imoto lokuqeda ukukhokha lo 5 years ufuna umkhandela indlu kagogo nengwa yobaqala nina bakini manje thina sikweleta imuntu empilweni ngoba salamba nabantu bakithi wathi noma uNkulunkulu esiphumelelisa basho ukuthi asikweleta imuntu asikweleta ngisho inyanga akho nyanga ufunela ukuthi mayingibone edolobheni engafundile hamba ngenyawo lokuthi inkomo yami njalo ula ukhona nje yimi inkomo yami angikweleta inkomo yamuntu amen angikweleti umuntu yini ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngisemncane ngathatha i-decision amen so this is a time bazala lokuthi mawuphila empilweni take the decision ezokwenza ukuthi uhambe elidibanga into ekhulu bafana bami nosisi bami la nizalwa ngabantu abangashadile most yenu ngoba lela usazoba nenkinga yomalume ube nenkinga yakini angiphathi mawathi usuzama into yamadlozi senkingeni lokhokha uzufe thiwa ubangwa zidala zasekhaya komama nezakuphi nedala zakini ngoba usiyasebenza seziyakwazi sonke lesikhathi bukhuliswa unyoka engenalutho uthi ngoba ususebenza kuthiwa idala zakini ziyakubanga into zakhe ayilunga amen but you better change yonke lonto uyisize ngokuthi ukhethe uJesu ngoba uma ukhethe uJesu kusese la ubhayisi uyakwazi ukuthi amandla akho wasebenzise kuphi uthi noma phela amandla ukhomba ama properties akho akini amen ukwazi ukukhomba izinto zakho zakini ukuthi ngesikhathi ngisenamandla uNkulunkulu nazi izinto angidusisamazi kodwa kudinga umuntu okwazi ukuqabala okwazi ukukhula engqondweni ongafuni ukubukwa owazi ukuthi ufunane empilweni owazi ukuthi mayiphuma ekhaya ushiyeni amen ukuthi I want to change impilo yakithi angifuni ugoga hlale kulenga ngoba sengikhona ngifuna ukubonakala ukuthi sengikhona amen sengikhona I want to change impilo yakithi sifuna abantu abanjalo abanale attitude kulesikhathi samanje bazalana abazothi ngoba sengizelwe ngizalelwe something iBhayibheli lithi inkosi yaseGibhithe yafuna ukubulala uMose
wayeyifuna ukumbulala ukuthi iyayazi ukuthi uMose it's coming with a change ukhona ushintsha azolenza kubantwana bakwaIsrayeli nalaba abangaboni ukuthi bagcinazelwa ini mayisefikile yena uzobatshela ukuthi uNkulunkulu usengibizile ukuthi ngizonikhulula kuloko ngoba zona uNkulunkulu akazokwehleza emakini kodwa uzosebenzisana nini ukushintsha amakini so manje ngafuna ukuthi nina nisetshenziswe uNkulunkulu ukushintsha amabili angazi ubani ozowashintsha ngoba nohulumeni lonzomvotela akezokuwashintsha amakini amen akekho uhulumeni ozoshintsha nje kini anithengele yonke into anithengele ifurniture no asikabi naye la kodwa yini okufuneka niyosebenza manje akaqashwa uhulumeni do something msanihlala la emgwaqeni asikwazi ukudrive kahle siyakwana ngoma ngenxa yini tenivukela uvuka nje seniyohlala lapha emgwaqeni awendlulile akwenziwe lutho uhleli lapha emgwaqeni lesi sitolo esilapha izinye ingane zeyishayiswe zimoto nje inkinga umbuzo nifunani lapha ngoba ngithengi lutho anendlulile ekhaya akwenzi anazi ukuthi yini enziwe ekhaya so you need to change mawusuhlakaniphile uyazi mangivuka ekseni ngivuka ngicinga ukuthi yini engayenza mangazi ngithi mama yini engayenza icathulo zakho ngoba uma akho uyasebenza ayikho into okumenzele yona umgezela amateke kumenzele ayikho into okumenzele yona emama ngibuye namanje amabhodi esengwagezela ngoba abafana bami akusini ihlazo ukugeza amabhodi wakini ondla wena ngoba angazi ubani wantshela ukuthi mawugeza amabhodi wakini ondla wena mama ngeke that is rubbish futhi mama kama ibuya kuyageza amabhodi abenze yonke into wena ukhona kodwa mawusukhulile uthi umama efika afike usugeza amabhodi kube lula ukupheka ngeweekend uyamwashela amateke umenzela yonke into ayidingayo ngoba lo mama huyo lethi isinkwe ekhaya appreciate ipresence yakho ngoba nina khona abantu abangasafuni ngani ukuthi uNkulunkulu wanginikezela lo mhlobo but sifuna ukushintsha igama lomhlola namhlanje ngoba wena uzokusula umelusi ngoba mawunomelusi awubhayisi Mark chapter sesiyathandaza bazalwane amen Mark chapter 4 sesiyathandaza verse 35 uyamdinga umelusi ngisho leyo nto nje uthi uyamdinga umelusi yangithanda ukubuka abafana bami angibazi mina abafana balesi sikhathi ukuthi ubani asebatshela le nto okuthanda ukubuka kodwa ikhipheni nicinge i-reality ukuthi yini uNkulunkulu anibizele yona nanimisele yona Mark chapter 4 verse 35 sesiyathandaza ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo aswele siye ngaphesheya base bemukisa isiqubu ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo aswele siye ngaphesheya base bemukisa isiqubu bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya amaze aphonseka ngaphakathi emkhunjini umkhumbi waze waqala ukugcwala kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na wayesevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle thula uthi du wanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu wathi kubo yini kuba nesabe kangaka na yini kuba ningabi nakholwa na besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle lithi iBhayibheli wasevuka ekhuza isivunguvungu manje namhlanje ngifuna uku-encourage even amakholwa asekholweni kodwa angekho kuNkulunkulu ngoba kukhona amakholwa esinawo nje athi umuntu una 35 years athi no 35 years ngikholwa
esakholwa ngazi kwakunani khona ithende lamiso NJ kuphi kuphi umuntu uyabheka lo muntu unengane eziwu6 azinawo lo 35 years khona no 6 years no 5 years umbona lo muntu lo 35 years ekholwa lezi ngane kwenzekani ngoba phela uno 35 years ekholwa ehamba noNkulunkulu kodwa kwenzekani lapha kulezi ngane musu uyabona ukuthi ubekhona naye esondele emkhunjini kodwa engekho kulo Jesu kodwa bekhona naye so ebeyibona zonke izinto uJesu azenza yikho ezokuxoxela yonke into athe kwafika ubani wakunethende ukuthi ngoba wayekhona kodwa engekho noJesu right. So I want to encourage labo bantu abanjalo ukuthi uyamdinga uJesu uyamdinga umelusi ukuthi abe khona why udinga umelusi ukuthi noma kuvuka siphi isivuvu uyakwazi ukuya kuye ngoba ukhona emkhunjini laba ababehamba neminye imkhumbi noma babethanda ukuya kuya bakwazanga ukuthi iBhayibheli alisitsheli ngabo ukuthi kwagcina kwenzeka kodwa mningi umonakalo owenzeka kubo ngoba uJesu wayengekho amen uJesu mayengekho you lost everything iBhayibheli lithi ngelilanga kwathunywa uJona wathunywa eNiniva yena wayishona eTarashish lithi iBhayibheli kwenzeka the same thing kwavuka isivunguvungu ngathi uJesu akekho baluza yonke into ababelayo bakhipha yonke impahla ngoba babe semkhunjini ongena Jesu ma usemkhunjini ongena Jesu you lost everything emjolweni ujolo uphelelwe yiyo yonke into uthi noma kukhona umuntu ozokulobola bathi omalume siyothini babuze kulabo abazobalobola uthi sesizothini awubeka ihlazo lakho nje wena uyintombuka kube yinkingi ukuthi sizothini bethona niyamazi sizothini kodwa uma uJesu lithi iBhayibheli uyakubuyisa abuyise ivideo isithunzi sakho dignity ungashayela umfana ikhwela lapho majomela athi mashaya ikhwela ethi phela uthi awu sisiba amen awushayelwa khwela unjani yazothiwa amasimba nje ahlangana nawo lo ngeke nje umshayele ikhwela kumbiza isinomo kanjani ngoba into emenza lokho ukuthi uyayazi into yakhe amen uyayazi into yakhe uyakwazi ukudwebula into mfana ayibhedelwa siye futhi untanga yena unjwaye nje ngoba into enjalo iyafuneka kulabafana abancane ukuthi ubuye udwebe nje la ekhaya amen manje bongona Jesu amhleka noma yini kena noma yini ngoba awuna Jesu awunaveli lazi ungamna Jesu kwenza ungabinaveli ngisho apha edolobheni bonata awunaveli akufuneka uzube nemali kusuba neveli uma unoJesu ngisho ugqoke ini uma uclean ngoba uJesu qala kwenza ube clean iqala thandeke ngishungene endlini entombazane bodwa ingentombazane angikhulumi ngentombazane eshiya amanzi noma yini phakathi emanzini yeqa yazogquma yazomemeza ukuthi lokhu insizwe noJesu nani mawuthi endlini umama uyathetha lapha uzobonakala kanjani insizwe noJesu emanzini kunje awedlulile lokhu kusila uphekile mawuthi manje ekhaya izitsha ziyabila isemanzini abandayo wakwayibona izitsha ibile emanzini abandayo bathi yakho ukuthi ibamba ishelelela amafutha inkinga into ngena Jesu akekho clean mama kufika uJesu uqala kufundisa ukuhlanzeka nje wena qala hlanzeke nje wena qala uhleleke wena kuze ukuthi abantu kwenze njani ubani sekwenze njani tu ayisethola uJesu ukwenza uhleleka usathana ukwenza ungahleleki ungayiboni ukuthi awuhlelekile amen so lasifunda khona lithi iBhayibheli laba mase kuvuka ivunguvungu bakhumbule ukuthi ukhona uJesu manje wena makuvuka ivunguvungu yaphi ngoba thina bazivukela zivunguvungu sihamba sithi Jesu nazi ivunguvungu ngoba abazalwane asiyekele lento yokukholwa engamanga ukuthi uma ususindisiwa zikho izinto ozobhekana nazo yinto engeke ngesile iqiniso izinto sizobhekana nazo kodwa into emnandi ukuthi sizobe sinoJesu manje wena mawungena Jesu yikho umuntu ohlabelelayo athi uyini umuntu ongena Jesu ngoba even makufika ukufa ungena Jesu ufana nenja ufa njengenja ulahla njengenja kuthiwa yolahla bese sikhohlisa ke sibe nezinto esikhohlisanayo kudala ngikhuluma bazalwane
angifuni ukuhamba ngithetha amacala ngifuna usuzwana uzothandaza kodwa into engisho iyodwa ethi uyamdinga umelusi amen izosho lento bafana bami la kwamajomela ukuthi uyamdinga umelusi noma sekwenzeke konke uyamdinga umelusi to change ikhaya lakini ashintshe nawe ashintshe nekhaya lakini ashintshe yonke into yakho uyamdinga umelusi. That is the message ngizosho njalo ukuthi uyamdinga umelusi. Ukhona umelusi athi mina ngumelusi omuhle odela ukuphila kakhe ngenxa yezimo. So it's never too late. Uyamdinga umelusi egameni likaJesu. Hallelujah. Share uNkulunkulu izandla. Sesiyathandaza sizama uNkulunkulu ukuthi umuntu uyamdinga bazalwane. Umuntu udinga ini? Umalusi. Amen. Nani niyazi la endaweni ukuthi inkomo engalusiwe uyibona ingena kwamakhelwane zingena zidla ukudla ishawe bayiphula amaphondo ukuthi yaphuma abanye bayigenca ngocelemba into engalusiwe i-disorder nje. Amen. Umfuyo engalusiwe nomuntu ongalusiwe uyi-disorder uyanoma ukwenza noma yini uphila noma kanjani. Ngiyangizwa nibazalwane. Intombazane elusiwe uma welusiwe kungakathi uthi ulo uDavid emafunda uMahubo 23 athi uJehova ungumalusi wami ungelusiwe. Ngiyazwa osisibaba uma welusiwe mawufika insizwa awuchaza ukuthi hamba ngo-BMW ubuzo kwelusile ukuthi ngiyambona ne-BMW una-6 pack usebenza kahle kodwa iy'nhloso zakhe ngami yini ngoba baningi osisibethe abalimali abalinyazwa obhuti abo-6 pack abasebenza kahle abaze ngey'nhloso ey'bhedayo ngoba anganamelusi wavela wagalakadela emgodini ngenxa yokuthi akekho umtshelayo ukuthi yes uright yonke into imi kahle usebenza kahle kodwa